Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo igama lami ngingusithembiso ngingwakandlozi ngicela amaqala ukuvakashela channel yethu subscribe kanti uma ukuthi usubuye kwesibili ngikubingelele futhi ngikamukele ohlelweni wembukeli kulimale kanzima ababili ngesikhathi kubanjwa imoto yemali emgwaqeni R40 eHayview area esifundazweni saKwaZulu-Natal wembukeli kubika ukuthi onogada abalimele ababegada imali balashela endaweni yesigameka amanxeba okudutshulwa ngaphambi kokuba baphuthunyiswe esibhedlela esiseduze kubika ukuthi ithimba labesilisa elingaziwa belihlomile livumbuke ehlasini laselivuthela kwasana okusemotweni ngenhlamvu ngaphambi kokuthatha imali bese lidla phansi kanti wembukela abantu basale bacosha izinsalelo kwazisa uJanuary useseduze abantu badinga imali mbukeli bekuzona ke lezi bengikuphathele zona kuleli hora ngizocela bekuvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba ngizokubona kwenye video elendelayo ngithi sale kahle.